Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya kwaMsavukazi Mvoleni, intokazi yazalwa Mkhize. Namhlanje ngiyanamukela ku-show esibiza ngokuthi Inkomo Kamama. Lapho sisho khona kamnandi sithi umntombi ubalulekile and zigqaje ngabo mekuwukuthi kubusa khona. So ngivashela sisi wami namhlanje uzongichazela kabanzi ukuthi bashonapho bakho uNtombi and kwenzekeni Nkosi yami ngokukhokhela kwabo if kuwuthi akakhokhwa, and umuntu owabuthatha ngabe mhlambe unayo indlela ukuthi angakhokha kodwa kusalayo buyafuneka uNtombi and bubalekile kumama bethu abazizalayo. Sobona Yebo, kunjani? ngiyaphila. Ngiright nami uthi usuyini? Uright? Yebo, ukuthi ngiyacabanga nje into eningi. Kaze ucabangani? Umabani lo ngihleli naye? Umakhuzwayo. Makhuzwayo. Yeah. Uqwabi. Yebo. Yeah. Uqinisa ukuthi nabaphesheya nama-Black American ngoba lithi yeah. Hayi, singasho nje ukuthi iqiniso. Yeah. Okay. Ukhulelephi? Ngikhulele emakhaya. Kuphi nendawo? Ngikhulele emakhaya eNdwedwe. Oh, okay. Namanje usahlala khona? Yebo, ngisahlala khona. Beyinjani impilo yakho usakhula? Bekunzima cause sasibuye silale singadlile. Sometimes thola ukuthi uzodla kanye ngosuku. Isimo sasekhaya? Ngisasebucayi, yebo. Oh, okay. So ubuhlala nomama nobaba noma nogogo? Yebo, bengihlala nomama nobaba. Uma wami bengasebenzi, ubaba wezama ngapha nangapha ematoho ebamba yeka. Beni bangaki abantwana? Besiba u-3. Wena omncane, wena omdala? Mina ngimdala. Oh, okay. Yo. So, esikolweni ke bekuhamba kanjani? Bekuhamba kahle phela ngoba kwasho khona ukuthi ngile nhlobo ehlakaniphile. Okay, uphiwe emqondweni. Yebo. Okay. So manje usafunda, usase-high school noma mhlampe ususe-tertiary? Sengiqedile, khona nje ukuthi ngisalinde amathuba ey'kole lezi ey'the ukuba phezulu cause yeah, basangizamela abazali. Okay. Ukhule umntwana ohamba umhlanga noma mhlambe abazali bakutshela ukuthi intombazane izibheka yona? Ngikhule ngihamba umhlanga. Oh, kaGogo Nxumalo. Okay, uyena unomehlo wakho? Yebo. Yini benifike nifundiswe khona? Besifunda ukuthi ungajoli nanokuthi umfana methi icela ukulala nawe unqabe. Yabo, fundisa ukuyithanda nje njengentombazane ukuthi isketi ungasipheyi. Uma ubona umfana nje hambelele kude nomfana. Yebo. Yo. All right. So abazali bakho uyabanikeza i-credit ngokuthi bakuhambise emhlangeni noma wazibona uphoqelekile? Ngiyabanikeza ngoba nami ngiyathanda ukuhamba umhlanga. Okay. Njengamanye amantombazana ukhulela emakhaya. Yonke ingane zonke ingane zamakhelwane zazihamba umhlanga nje. Yeah. Okay. Kunolunye uhlelo engilenzayo ekuthiwa i-Love Back. So kungesikhathi singanani ngike ngavakashelwa usisi owachaza ukuthi obakho uNtombi basala ecampini. Angazi babenzani amantombazane ngeminwe nani. Is it true? Emacampini kanti anigadwa yini? Emacampini siyagadwa phela ukugada kodwa ukhona lo gap loyo? Yebo, ikhona lo gap. Okay. Kuye kuthiwa sihlalele sodwa sipracticele iy'ngoma sisinele yabo. So nina nisuke nenzani ngaleso sikhathi? Suke senzani? Abanye basuke benzani? Hayi. Ungangifihleli mina. Abanye zaphutshuka phela indaba ngezwe. So ngifuna ukucheck abakade behamba emhlangeni ukuthi iqiniso yini lento ukuthi yenzeke emacampini? Iqiniso khona ngoba nganginomngane owayenza lento. Okay, sengiyahlambuluka-ke manje. Iza nazo, ungashilo kugodwa. Kwenzakalani emacampini? Hayi, lezi y'ngane leziya yo, angithandi nje into abayenzayo. Okay, bayabona ukuthi shuthi ngekusebenze mebelala nabafana. Bacabanga ukuthi kuzoba ngcono ukuthi besebenzise iminwe yabo. Okay. Hayi, mina nje. Mase ihlo liyaduba-ke lapho. Cause lento bayenza hayi kanye. Bayenza often. Bayishwayezi. Yeah. Belokhu beyenza. Yebo. Yo.
cha shem umzimba angazi ukuthi ngingathini ngawo kodwa shuthi awunandaba umzimba ama-feelings asuke esekuthenini noma ngabe kuthiwa uyahlolwa kodwa isuke ikhona lento ekufanele uyenze because nakho phela niba busy emakhempini noma belisa bengekho. Yeah, yeah, cause phela umuntu njengoba esuke eyintombazane uyakhula nangokuthi like masuna 16 uba nama-emotions yabo. Yeah. Okay. Mhlawumbe angikaze nize nifundiswe ngalokho ukuthi kuyonifica uma ngabe niqhubeka nihambe umhlanga ekukhuleni nje. Bake basifundisa. Bake bathi enzani ini? Bake bathi cha phela ukuzibe lokhu ukuzibe lokhu ungakunaki cause kuzokubuyisela emuva nempilo cause masukuvumela ukuthi yabo lama feelings lesame sefika kuwena ngithi uyavumela nawo azokwenza ukuthi ugcine usuwenza lezo zinto lezo ezibhedayo. So kumele wazi ukuze ngeke ukhona ukwenza lezo zinto. Mingaki? Mina na 20. So mawusuna 20 ngiyacabanga sikhule ngokonela ukuthi useke sakufica leso sikhathi leso. So uyasho kona ukuthi bathi izibe ndonto kodwa wena ngesingawe mase ukhuluma nje iqiniso bowiziba noma mhlambe nawe ububuya ugange ngemini emakhempini. No, engangifihleli lutho ngikufihleli as I said mina bengiziba leyo because bengayithandi into umngane amabeyenza because benginomngane obeyenza leyo nto yabo bengayithandi. Ayibo. So konakala phi ke ngicela ungitshele ufike namhlanje uzuhlele esofeni nami. Yeah. Kwishow ethi inkomo kaMama. Ufike kanjani lapho? Kwenzekeni ngumlisa thizeni mfana kwenzekeni? Shuthi nalo mfana ke sahlangana khona lapha ngasekhaya yabo ngangiyibonela umfana o-right nje yabo nakubo ba right banemali. Okay. Yeah. Shuthi ke wangithanda ke lo mfana shuthi nami ngamthanda ke. Yeah. Hayi shuthi sekuzoba ibirthday yami because ngiyakhumbula usuku kumhla ka4 June. Sekuzoba usuku lebirthday yami. Sahlela ukuthi sizoyikhipha sidlele out and then mase siyabuya siyakubo because unangaki yena una 21. Ukushiya kancane. Yeah, ngishiya ngonyaka. Yeah, because mase siyakubo because kubo kwakuzoba babezohambe kephila emhlanga. Okay. Yeah, as family trip. Shuthi uyezosala yedwa home alone. Yeah, sahamba sayikhipha. Siqeda ukuyikhipha celebrate ibirthday yami. Sahamba saya kubo. Safike sahla saphuza ama drinks. Hayi sehle sibuka iTV aqala ubhuti wabantu athi asihambise ekamereni. Hayi sihambe nami phela ngifuna ukubona ukuthi uhloseni. Hayi hambeke nami sifike lapha ekamereni athi umuntu hawu phela ufuna ulala nami. Akazi ukuthi intombi omfihleleni. Uyazi ukuthi ngiyintombi because nosisi wakhe naye wehlola nathi lapha ya camping. Uyazi phela wathi yena usemdala manje usena 21 usefuna ukulala nje yena. Wangitshela into eziningi. Ngaqale nganqaba mina ngathi ngeke ngikwazi ukwenza loyo nto ekhaya mase bethola ukuthi angisontombi bazothini because ngoSeptember kuyahlolwa bazothini ekhaya. Wathi uyangicela sizohlukana mengingalali naye. Hayi noma sengishawa ovalo. Usaba ukuhlukana naye? Yeah, because ngiyamthanda. Kanti Chris Brown lo? Hayibo, bishisa leliya. Ishu. Bishisa ngeke. Bazongithathela yena ngase ngibona lokho. Ngabuza something? Yeah, ungabuza. Wawuthanda ukuthi kubo banjani noma wawuthanda yena nje? Ngithanda yena nakubo nje ba right like bayangithanda futhi nabo. Bese batshela ukuthi okay manje baba ngithola intombi yakwabaye kanje. Bangamukela futhi esandla ifudumele. Wakwazanisa nabazali. Yeah. Ekhaya phela basebeyazi khona lokho basebengiye ukuthi ngijole because mawusuna 16 kuyaphezulu uyaye ukuthi udate umfana but uyanika ama rules ukuthi ningakwenzi lokho. Yeah. Okay. Hayi as I said ke sesihlelike ekamereni kangiceleke ngiqale ngicabe. Okay sengiyacabanga ukuthi yibo njengoba esesho lokhu userious lo muntu uzongishiya kwangempela athola abanye phela maningi amantombazane lapha amahle emhlangeni. Lapho wena ufuna ukuthi akushiye. Angifuni.
Cause angiboni ukuthi ngizomthola ofana njengaye. Hhayi ngagcina sengivumile-ke. Hhayi wathi, yabo njengoba azolala nami, ngoba phela uyazi phela ukuthi mina sekumele ngenzelwe umhlonyana, ngamtshela nalokho. Wathi hhayi angikhohlwa indaba yomhlonyana, bla bla bla. Lo gogo lo ongihlolayo sizomkhokhela imali. Ha, ngathi okay, kanti ikhona i-solution. Ngabona ukuthi hhayi opportunity-ke le. Ngavuma-ke, hhayi-ke, sesiqedile mfana. Ngabona ukuthi ngangiyisola mfana. Sengicabanga into ey'ningi ukuthi ekhaya mhla sebethola bazothini. All those stuff. Waqhamuka ne-solution, ubeseyicabange nini? Wayeseyicabange khona phela ngalolo day sekuthiwa sekuyalalwana. Waqhamuka ngalowo nkathi nayo i-solution. Ngicela ungiphindele i-solution, wathini? Wathi sizokhokhela ugogo lo ongihlolayo imali engango-5,000. And wavuma? Wavuma. Kanti ogogo bayakhokhelwa yini mfethu? Bayakhokhelwa ubuza into engabuzwa. Bayakhokhelwa yibo. Kudumile nje lokho? Kudumile lokhuya. Even nabazali befuna ukuvala ihlazo ukuthi ingane yabo kungaze emphakathini ukuthi ayisalona intombi, bayayikhokhela. Kuyakhokhwa nje khokho 20,000 makhokha ifamily ukuvala ihlazo. Kanti kuyilana emhlangeni mekuwukuthi kanti ikhona enye indlela engenziwa ngayo mekuwuthi kanti kuvumeleke ukuthi ukhokhelwane futhi kanti? Ukuthi sabantu la emhlabeni asicabanga ngokufana and asifani. Ukhona umndeni like ofuna ukuthi ingane zazo amantombazane zazi ukuthi zona seyiphethe kahle sayintombi. Khona umndeni osabayo ukuthi mase sekwaziwe sizohlekwa la emphakathini kuthiwa bazothini. Manje leyo 5K leyo beyizobuye ephaketheni lakhe yena kwelakhe iphakethe cause uyanikwa imali kubo, uyakhera esikoleni, uyayibeka imali, uyafakelwa imali kwi-account. Lo muntu unayo imali kubo, banayo nje naye unayo, bayamnika imali. So wena usungazonikele ngegugu lakho kumuntu owazi ukuthi uzonikwa kubo kanti akayisebenzeli yena ngokwakhe? What if ama-parents akhe ayashintsha athi usuyindoda phela usumdala manje zenzele ngokwakho? Angikucabanganga-ke lokho ngoba mina into eyayiduma engqondweni yami ukuthi lo muntu ngiyamthanda, I'm willing to do what he saying I should do. So kwenzeka-ke ngakuthatha-ke iso lamama and then i-relationship ike yabanjani kusuka lapho? Kwaku-tense, angifuni ukungasho cause ngisaqhubeka nothando lwenu engakabuthathi. No. Wakuthanda kakhulu noma wehla kwancipha? Angazi ngizothini cause umuntu wesifazane, I mean umuntu wesilisa. It's like uma ethandana nomuntu engathi nje kungaba khona futhi omunye athandana naye. Cause loya ngase ngimsola ukuthi ngase khona amtholile nje indaba. Communication si-bad, like really bad. Wayesekuziba? Like nje wesengiziba. Mangimfonela engayi-answer ifoni, ngase ngisola. Kanti vele ngisola into eyiyona. Sithatha omunye walapha emhlangeni. Njengoba sengishilo ukuthi maningi intombazane amahle emhlangeni. So naqhubeka-ke nobudlelwane benu khona bumuncu bunjalo noma nahlukana? Hhayi, ngabona kahle ukuthi ayikho lento. Mane kuyekwe. Okay. Asibuyeni sizelana-ke kwi-solution le ayeseyishilo ukuthi ugogo akhokhele 5K. Ugogo meniqala nje nikhuluma indaba yokuthi kufanele akhokhelwe, uye wathini? Sesimtshela lokho ngase ngikhala mina cause sengikhaniswa nawukuthi ekhaya bazothini, gcwele lo fee. Ngabona ukuthi uyangizwela lo gogo and uyavuma ukuyithatha le mali. Ayikhiphe le mfihlo. Saxoxisana-ke naye-ke wavuma ukuthi hhayi uzothula uyoze ungena ethuneni. Ayina samthemba cause nayo imali kuthiwa phela imali iyakhuluma. Yeah. Wayithatha imali, hhayi. And then wafika-ke umcimbi wakho? Wafika umcimbi, kwajatshulwa, ngabona nje njengentombi, nganikezwa nemali.
Unikezwe baningi imali oxhunyayo nekhanda. Ngiqhonywa nekhanda nesambela la sigcwele imali. Wangabona wena. Kanti ngishawa u-guilty ngaphakathi enhlizweni ukuthi kuye bayazi. Kanti uma ngabe wenzela umcimbi akubizwa onomehlo abaningi, uhlolwa oyedwa. Ngihlolwa oyedwa lo engiqondane naye lo bekade ngihlola kuyena, akubizwa abanye. So noma ngabe yena uthini ayikho inkinga. Ayikho inkinga. As long as sesikhiphile isitifiketi sokuthi ngisayintombi, ukhuluma isitifiketi laphaya, akukho okunye. So mase kuthiwa-ke uyakhula-ke manje, ufika isikhathi sokuthi nawe uzuyabusiswa ngendodakazi. Mekuwukuthi ikhona enye option yokuthi abonomehlo bakhokhelwe, owakho umntwana uzomhambisa ekuhlolweni? Hayi, mina ngibona ukurikuri wenzakala lapha. Angiboni ukuthi mhla senginengane indodakazi, angiboni ukuthi ngiyoyihambisa umhlanga. Sengancama ihlolwe yimina because hayi. Ufuna ukuyibambela? Hayi ngempela ngeke. No, I can't. Ngeke ikwazi ukukubribe-ke phela yona. Cho. Ngeke ngikwazi ukuthi experience lento engayi-experience. Sengancama ihlolwe yimina. Futhi leyo ngane ngeke ngivumele ukuthi izule, futhi ngivumele ukuthi bene-boyfriend noma kuthiwa isindangaka. Ngivalele endlini. Sitshela something abantu abavalelwayo. Yabo mase ngikunikeze i-envelope evaliwe. Ngikudonse ngezindlebe ngithi ungayivuli. Yila ngikuthuma khona ukuthi ivule. Because usuke utshela ukuthi yini kuthiwa ngingayivuli le envelope lo. Uyazibuza ukuthi kanti inani phakathi? Yila ofisa khona ukuyivula and uyayivula. So umuntu uma umgquma endlini umvalele, yabo ithuba nethuba alitholayo ukuthi aphume. Wenza yonke into akashiyi nogodwa asuke ehlezi efisa ukwenza mengabe kuthiwa ugqunyiwe. You understand? Yeah. So ake sibuyeleni-ke size ku-boyfriend lo u-ex-boyfriend because uthe angisekho ndawonye angisho. Yeah. Yena i-personality yakhe injani? Umfana right nje okhulu ukuthi nje ngathi uyayithandela amantombazane, Okay. ngathi abathanda. Ngigcina 2 months ago. Okay. Futhi nje mina ngisayishayi ngaye hayi. I'm done, ngisamfuni. So manje usufuna usakhokhe. Sengifuna ukuthi like futhi nanokuthi akhokha nje ngisafuna lutho. Kodwa phela ngike ngibona ama-missed calls. Ngisho ukuthi Nkosi yami uyangikhumbula-ke lo pho wayeshayelani leya ntombazane yasemhlangeni mewukuthi usafuna ukuba nami. Buye ukuthi xhifi ngicikeke. Bathe kubalekile ukuthi uma athole inkomo yakhe. Kubalekile. So sizomfonela sifune. Yeah. Umama kufanele ayithole ephileni kosuku. Kungangcono uma kuzoba njalo. Yena-ke uma umuntu onjani mase ezwe lezi ndaba mhlawumbe uzophatheka kanjani mawubhekile? Ngaphatheka kambi, akhala ngisho ukukhala. Kodwa phela ayikho into engadluli, konke kuyadlula. So uma ngasakubuza ukuthi umntombi ubuhambe nini, uzomchazela ukuthi before umcimbi wakho noma uzomshaya? Ngizomtshela phela ngizohlambuluka. Okay. Yo. Kubi. Sike sizameni ukumthinta simuze ukuthi sothini isitori sakhe naye mama. Sawona ma? Yebo mntana. Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila mntanami. Ukhuluma noSitufuza Dlangamandla esiZulu from Black Life TV. Yebo mntanami. Nginendodakazi yakho la e-studio. Icela ukukhulumisana nawe, bengicela umnikeze nje isikhathi. Hayi awumnike mntanami ngizwe ukuthi ufuna ukuthini. Okay ma. Njani ma? Ngiyaphila ngani yami mntana. Ngiyaphila. Bengisazohlambuluka la ma, khona into eyenzakala. Yabo the time sekuzokwenzela umhlonyana. Yeah. Yabo lo mfana lokho ngitshela ukuthi yena wayengishela. Yeah. Ngagcina sesithandana-ke nalowo mfana. Ngalosuku kwibirthday yami ngalo sayikhipha. Ngaya kubo. Wacela ukulala nami. Nganqaba ma. Nganqaba.
Hayi Kwasho ungangilindi mntanami, ungangilingi, ungangiloko ukuthi ikhiphe imali engaka ungangilingi ugijime nabafana wena. kwakuyiphutha ma ngisachaza. Ngaqale nganqaba. Ya, ngangimthanda phela manje kumele understand ukuthi lento ekuthiwa uthanda idaliwe. Idale kuwena omncane. Cha ma ngiyaxolisa. Uyazi ukuthi sisafalisha kanjani la ekhaya sifundisa wena sizama ngayo yonke indlela ukuthi nje ugcine ufundile. Uyazi ukuthi la ekhaya kuhlushekwa kanjani kuxakeke kanjani njengoba wena usuqhamuka ugijima nabafana. Yebo ma kwakuyiphutha nami ngangahlosile. Wengane yami. Yebo. Angithi uyayazi imiyalelo la ekhaya. Yebo. Manje na uyishiye kephi ngesikhathi sokuqala usiye ebafaneni? Nami ngangahlosile ngiyaxolisa. That's why ngihlambuluka. Ukube bengomunye umuntu bengeke ngikutshele le mfihlo le. Ngoba ngifuna ukuhlambuluka kwenu wazi. Khombisa khona ukuthi ngiyayisebenzisa ingqondo cause ngiyahlambuluka ngiyakutshela ukuze uwazi. Ngingaze ngife ngakutshelile. Kodwa uhlambuluke kabi mntanami wasebenzisa ingqondo ekugcineni. Uyazi ukuthi nje la ekhaya ngithembe nje wena. Ngithi nje uma uqeda nje esikoleni ngizobe sengiba nami nengane ezokuyigane nje ikuthola umkhwenyana ihambe intombi into. Wena usayona futhi intombi. Ngiyaxolisa manga. Nenze njani nalo mfana ngoba wena uhlezi uhamba umhlanga. Nenze njani nalo mfana? Yabo lo gogo lo ohlolayo lapha emhlangeni. Ya. Samkhokhela imali. Yena phela wavela nesisombululo sokuthi uzomkhokhela. That's why nami ngagcina sengivumile. Wathi uzomkhokhela lo gogo lo imali engango 5,000. Wavuma naye lo gogo kodwa uhloli intombi. Yebo wavuma. Kwayena nje lo gogo ufuna ukusendwa lapha angahloli intombi ngoba umuntu omubi uthatha intombi yena athatha abafazi abenze intombi. Phela wena useyona intombi awusuyini mangabe ungaseyona intombi. Ngiyaxolisa ma ngazi ngizothini ngisho lokho nje. Owakaba yena lo mfana. WakaDlamini. Lo hlala lapha ngenhla kwasekhaya. Uyena-ke loyo. Umfana umakhelwane oseduze kanjena. Yebo. Hayibo, kodwa iy'ngane ziyasiphoxa bandla. Hayi ngimdinga la lo mfana khona ngizoza ukuthi umthetho wenu yini le eniyenzayo embi kanje. Yebo ma ngiyaxolisa. Hayi ngifuna yena-ke manje. Yebo. Ngicela umabela kancane manje ngime-add kwi-call. Yebo mntanami. Kunjani bhuti? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSitufuza la ngamandla ezulu from Black Life TV. Yebo. Kunosisi la enginaye la e-studio kanye noma wakhe kwi-call. So nje ngicela umabela kancane ubalalela ukuthi bathini. Okay. Hello. Yebo mfana. Ngiyaphila. Uyaphila-ke Sipha? Right angisakwazi la unjani? Ya ngisakwazi nami ngiyaphila. Ya yabo ngale mfihlo le yayethu yokuthi wena wathatha umntombi bami sengihlambululeke ngoba sengimtshele lonke iqiniso. Eish. Hayibo. Hey. Hawu. Hey. Uthini pho? Uze phela ufuna ukukhuluma nawe uyangitshela phela ukuthi into engayenza sayenza iyabheda wrong yena wesethembe mina nje ukuthi mina lapha ekhaya usayintombi futhi uyayiqhenya ngami. Uyasho phela ukuthi kuyabheda into engayenza ayikho right. Nami ngazama ukuxolisa-ke. Manje mina ngizothini kuyena? Uzokhuluma phela nawe uxolise. Ngithi nami sengihlambulukile nawe phela hlambuluka phela. Umtshele ukuthi kwenzakalani uxolise. Nanokuthi phela-ke kumele ukhiphe imali. Phela wathatha umntombi bami. Imali? Kini nje nemali. Kanti wayikhipha kanjani le awuyazi? Hawu. Hayi angiyazi lo. Wena wonke. Phela uyazi ukuthi mina ngiyazi lona. Oh. Angeke ngikwazi ukubona. Yabo ngoba ubuthe ufuna i-last chance bengithi ngizokunika ngisayithola ngoba uyaphika. Hayi. Siyobona nawe. Ha. Cabanga ngoba ukhona uma kwi-call ngoba uphika nje.
Ngiyafika angiyazi leyo. Hayibo, yazi wena uzozwa yazi uzozwa singqongqozela lapho kini. Bese kuba inkinga enkulu futhi loyo. Hayibo. Kuyakwenzeka lokho. Kuzoba inkinga enkulu mase sifika kini. Shesha nje uvuma iqiniso cause mase sifika lapho kini kuzoba inkinga enkulu. Songihlawulisa. Wena uyazi Soye. Engenze leyo. Ngeke uhlawule. Ngenze leyo cha. Kuzomela uhlawule hayi ke. Hey, awazi ukuthi udila noba. Hayi, sengamane kwenzeka noma yini. Bazothi nje abazali bakho. Hayi, khuleka abazali bami banemali. Bahlala endaweni ezabelu. Uzothi nje ugogo wakho ngoba wengithanda kanje. Uzothini? Ugogo hayi. Kodwa indaba yagogo. Hayibo uphika ngempela yini? Serious? Ngiyakutshela angijiki indawo ngithe angiyazi leyo. Ngizokubamba lana ke. Yabo leya convoy yethu namanje isakhona ngeke isevele lezona into ekanje. I-convoy esasikhuluma kwaThaphu isakhona namanje. Hayibo. Awuthilithanga? Angidilithange ngqi. Doti ngakubamba. Wathi uzoyidelete nje. Phela ngidilitha ngoba ngitshela nje ukuthi ngenzela zona into ekanje. Ngikutshela ukuthi udila noba. Uyazi udila noba. Kodwa ngimoza wentombazana. Hawu Nkosi yami ngizothini kodwa. Hlambuluka ke nawe ke. And nje bazokuhlawulisa ekhaya. Badlali kanjalo. Yazi ngiphelelwa amanzi. Kumele uphelelwe amazi ukade uqeda kuphika. Wena futhi usuyavuma wona kusubona ukuthi usubanjiwe. Cha noma kuthiwa njalo akukho ngoba ngifuna ukuhlambuluka ngiyavuma. Cha. Sikhuluma nabazali babo. Ya sikuxhumanise noma naye manje. Okay. Ya sokuxhumanisa manje. Khona kwi-call ma. Hello ma. Yebo ngani yami. Yebo ma, nanguke kade sephika. Ngoba sengimtshelile ukuthi i-convoy into esesikhuluma kwaThaphu ngayiseva zonke useyavuma. Hayi ke wenze kahle mntanami uthi inkomo yami iyeza nekayisho ngoba phela lezo nkomo zombili ziyadingeka. Kufanele engquthu yami ngiyithole nenkomo kayisho ngiyithole. Zizofika. Yebo, ngokusho kwakhe cause kusazoyiwa kubo vele. Ngokusho kwakhe ukuthi uzohlawula. Uzokufanele aqala geza umuzi imbuzi ugeza umuzi. Ugeza intombi imali engisazoyibabheka ukuthi izoba imalini kusakhulume nami nawe dadewethu nomakhelwane bami sihlangane sixoxe ukuthi kuzoba imalini imali yokugeza intombi. Imalini imbuzi yokugeza umuzi ngiyayidinga ngokusheshsha. Yebo. Yilokho ke babefuna ukusho ngiyaxolisa nje kakhulu. Angathemba ukuthi phela vele kodwa ukhombisile lo mfana ukuthi kushuthi unayo imali akangisiza ngishishisele ngoba ukhombisile ukwazi ukukhokhela izalukazi engingazazi ayikhokhele o5,000 mina ingane yamayonile ahambelele kude angangitsheli indaba enkulu kangaka niyifishe nje niyigqibe uyabona ke njengoba nje manje sekwenzeka kanje akangisiza umfana akhulume nalaba ekhulume nabe eqaleni abazali bakhe akukhokhele angifuni ukukhuluma nje mina angifuni nje ukukhuluma ngoba nawe angifuni ukuze ngikuxoshela ekhaya anginalo ilungelo lokuxosha ingane yami kodwa ngifuna ukuthi nje angikhokhele lo mfana angisize kabi. Yebo ma, ngiyabonga ngoku-understand. So ngiya-understanda ngoba uyena ongenza ukuthi ngi-understand ukuthi unabo 5,000 bokukhokhela amakhosikazi ngeke ahluleke nami ukungikhokhela ngengane yami. Mina ngisizi kabi ngazi ukuthi uyintombi ngiyaqhenya ngihamba ngenza yona kanti abantu bayangibuka ukuthi mina ngidle ukuthi wena uyintombi kanti awuyona. Ma ngalapho ngiyaxolisa. Hayi ayikho into engizoyenza mntanami ngiyaxolela kodwa nje ukuxolela kwami nje ukukhona okugcwele impumpu ukuthi
umfana ezogeza umuzi, ezogeza intombi okade uhamba nazo emhlangeni. Yebo, sasolinda lolo suku. Inguthu yami ngiyidinga kuyena inguthu yami. Angikwazi ukuyithola kwenye indawo ngoba manje noma usungamala lo mfana uthanda omunye, inguthu ngeke sayithola. Ikuyena. Yebo, uqinisile. Yebo mntanami. Yebo. Ngiyabonga ma. Yebo mntanami, uyiphathe kahle-ke manje ulinde ukuthi uyiphathe njengentombazane. Ngoba phela wena useyintombi, usuyintombazane. Uyiphathe kahle njengentombazane. Yebo. Ungaphindi udlala abanye abafana, sesilindele umfana. Hayi ngeke ngiphinde, ngifunda isifundo. Funda ngempela. Yebo. Siyabonga manje isikhathi sakho. Yebo mntanami. Bhuti, Yebo. uthi iy'mfanelo zikama umnikeza nini zona? Hayi ngisazoke ngikhulume nabazali ngibeze ukuthi bathini. Abazali. Yebo. Bathi abazali abakaze babone inkomo kama. Uzokhokhelwa abazali. Hayi ngizokuxoxisana nabo ngeke ngisho kanjalo. Yo. Okay, kuyazwakala. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Yebo ma, ngiyabonga. Ufile kanjani-ke usukhulumile? Ngizizwa ngikhululekile enhlizweni cause bekumele ngibhodle. Ya, ngikhululekile manje singaqhubeka nempilo yami. Uyamthemba lo mfana njengoba ethi usazokhuluma nabazali? Ngiyamthemba yena but sobona khona make ngisho njalo. Okay. Yo, hayi ngifisela inhlanhla-ke engazi ukuthi kungenzakala ngendlela umfana asho ngayo ukuthi uzokhuluma nabazali bayikhokhe ngempela. Yebo, But-ke usagoduka usayikhaya and ya uma njengoba usumtshelile nje usazolala endlini yakhe. So uyacabanga ukuthi iminingi imibuzo asazokufaka yona. Anqinile ukuyifaka ngoba ezwile ukuthi ngikhona nami. Plus ngathi ngekulwalo ngisazobuzwa imibuzo eminingi. Hayi ngikufisela inhlanhla mama. Kodwa-ke asithembe ukuthi uzoyithola iy'mfanelo zakhe. Yebo, semba kanjalo, ngiyabonga. Mbuke lapha ekhaya inkomo yamama nje iyafunakala. Isigwili awusona isigwili, umlungu awuyena umlungu, noma uphila impilo yobulungu, noma uphila kuphi. Okusalayo uma wayithatha iyafunakala, fanele uyikhokhe. So zintombi ziphatheni kahle. Mekuwukuthi niyalidedela iso la mama, kube ukuthi seni-fit kakhulu emqondweni, kube ukuthi niyazi ukuthi nenzani because inkomo kamama iyadingakala. Simile nje lapho. Ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, mina ngiyathanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.